Asibuyele odabeni lwengozi eSolundi. Sekunenye futhi ingozi ebandakanya amaloli nezimoto emgwaqeni uR34 phakathi kwaso Lundi nase Richardsbay KwaZulu Natal. Ukuzwa kabanzi ngaloludaba semukela intatheli yezindaba SABC uBongani Gema. Siyaxwayisa ke mbukeli ukuthi imifanekiso ezodlalwa lapha ithanda ukuhlasimulisa umzimba. Bongani, anisakwazanga ukufinyelela kule ngozi. Sitshele kwenze njani? Sibonge kakhulu umsakazi ngempela besila emgwaqeni uR34 njengoba wazi ukuthi ke besihamba siphelele engozini ebandakanya itruck nemoto ezihlukene sizwile ukuthi ingozi enyantisa igazi kodwa sitheme siqhamuka la phakathi nje kwaSolundi atika umgwaqo lo ubhakise eDalton sasifica umphakathi wakule ndawo uvale umgwaqo amatruck wonke amila wanyakazi kunesakhamuzi la ezositshela nje ubaba igama lakhe nesibongo bese sichazile ukuthi njengoba nivale umgwaqo nesakhamu lutho yini le ngake nikhala ngayo. Mina ngujoma wabuthelezi isakhamuzi sala emakhosini. Inkinga yethu thina cha hayi sisibisa lamatruck bathi inkinga yethu amanzi asinawo afika ikhulu la zisithembise zizozethela amanzi ngishimeya kethu umfowethu uthula sizwe muthelezi sithembisile ngamanzi lutho akwenzeki lutho khona umfowethu ade efikile umkhizela wathi uzosilethela amavateri nathi iviki liphele liqala iviki futhi manje ethi uzosethela inkinga yileyo nje lokhu nje sesidibana ngakubhlunga inkinga yethu amanzi asigezi noma ningibona nginjena nje asigezi amanzi manje baba niyakubona ukuthi nje wanivala umgaqo kufanele uhambe usizo oluphuthumayo kulabantu abasengozini nicabangile lokho nje banivala umgaqo mfowethu sibathethele impela bonke abantu abadlula lapha abaphuthumayo ngabantu ngokulimala kwabo sibadlulisile labo bantu bekuqondaneke kabo baqondanisa sithola ingozi laphana kanti siyabedlulisa thina abantu abaphathuma amaphoyisa ayathethela ilapha bezokuphepha sabadethela. Sibonga kakhulu isakhamuzi ke salapha endaweni yasemakhosini esichaza kubakhala ngamanzi siyabona emva kwesa amaphoyisa sefikile yazama ukuvula umgaqo asazi ke nawo amaphoyisa esidedela sedlule kodwa ke ithimba lezindaba zeSABC likhona kule ndawo ukulethela konke okwenzakalayo sibuyisele intambo kuwe studio. Asibonge kakhulu ke Gema ugema ubesibikela esemgwaqeni uR34.